Asini uzoba i-ex yomuntu elifini. yazi ngivukwa i-stress ukuthi ngiyi-witness sema-GS babalekela ama-res ayohlala nendoda engena-pex nakini akakhiphanga nex usathi uyarelaxa kwenza i-x ngakusasa siyobona ngokuncane sekukhasa bagijimisa ukusasa elabi kusasa angeke lisachakaza. Mohlule kusolve u-ex eklasini. Uzoba i-ex yomuntu elifini. Esikoleni mohluleke ukuzakhela i-success semjolweni angeke uze uyithole i-happiness. Yazi lesimo singiphathisa nge-sadness. Yes sis, manje uyahleka uyachazeka okwesikhashana maseshane isesa lakho uzosabalala njengamaphupho akho. Iphupho lakho kuzobakhulisa ingane yakho ngenxa yenkani yakho inganonohlule kulalela abazali bakho. Hayibo wengane yasekhaya mohlule Uzoba u-ex eklasini. Uzoba i-ex yomuntu elifini. Yazi ukuthi awuna nix kodwa ugijimisa i-sex ngoba ufuna abakhokha i-tax angeke akusiza ama-cent udidwa ama-snacks chocolates emva kaloko bakufaka u-cigarettes angilwi ngekuyala mayikenti inkinga ngiphathisa nge-stress awuna strength ebafaneni uyi-target bazokushiya nengane don't forget after sex we-ex khumbula abashaya i-smash and grab ngoba mawuhlulwa kusolve u-ex eklasini. Uzoba i-ex yomuntu elifini. Angiyazi definition yomngani kodwa wena ngiyofa nawe ingakho isihloko sale nkondlo sithi mina nawe siyidimoni lenkondlo sibangani singalwa kanjani sithi sibangani mngani yazi ngikuthanda kanjani. ngiyazi umngani lalela nami wawe ngiyasifela imfihlo zami zonke ngizokutshela yonke into soyishera mina nawe together mngani lalela i-definition yomngani angiyazi kodwa wena ngiyofa nawe ingakho isihloko sale nkondlo sithi mina nawe. izola ngilalanga ngicabanga ngawe umngane njengawe mhlambe ngiyamgcina ngawe ingakho ngisichenya ngawe yazi empeleni athi ngahlezi nawe lalela i-definition yomngane angiyazi kodwa wena ngiyofa nawe ingakho isihloko sale nkondlo sithi mina nawe. Angisakwazi lokubhala mangiqala ngibhala ngathi ngakhala le nkondlo ngiyibhalela ukhaya ingane yasekhaya engafikanga ekhaya. 275 days 36 weeks 9 months ekhulele umama angikwazi ukujabula okungaka ngalolo suku wakujabule ngisho ubaba phela wayezela abafana kwangiyo yokuqala intombazana. Angisakwazi lokubhala mangiqala ngibhala ngathi ngakhala le nkondlo ngiyibhalela ukhaya ingane yasekhaya engafikanga ekhaya. Ukhaya wathi ephuma kumama wangakhala odokotela bamangala bephuthumise egumbini labagula ngendlela eyisimanga emva kwehora bathi odokotela ingane ayiphumelelanga ngakhala kwaphuma ilanga ngingalalanga ngingadlanga baba somandla angithathi ipeni ngibhala kuba ngathi angisakwazi lokubhala mangiqala ngibhala ngathi ngakhala le nkondlo ngiyibhalela ukhaya ingane yasekhaya engafikanga ekhaya. Webaba somandla kungani wamthatha kungani emncane kangaka isona esingaka yazi umqeda amandla waqala ngosiphamandla usuthatha ukhaya ingane yasekhaya engafikanga ekhaya.